Cha. Ngiyayizwa eyokushona kukaNgubane. Kubuhlungu. Kodwa ke engayenzi ingqondo kumina ukuthi yini le esiyenza uMakhuzwayo akuhlisi kanandi. UMaxwell izolo uthe ngimpelezele siye kaNgubane yofufuzela umuthi phambi komnyango khona uNgubane mezoza igama lakhe phisa ukuya ethoyilethi. Kodwa nango-ke seshona-ke. Oh, ingakho izolo ngithe ngiqhamuka lapha emgaqweni navele nathula kwamoncu. Cha, lapho ubengishela. Ubenzani? Mina bengimshela ngoba ngifuna ukumchaza ukuthi ngithanda ngempela futhi kangakanani. So ubungibhekela yena ukuthi uwumuntu wesifazane olulani. Ah. Cha, umngane oright Maxwell. Umngane oqotho. Awufani lesilimi esiwumahewu. Hawu Dlamini. Shut up and work wena. Shut up and work. Asiye ngapha sithi waxoxa kancane. Hey, uyambona kodwa uMaxwell ukuthi ungigqokele kahle kanjani? Maninike. Leyo ukuthi uNgubane ushonile and uMaxwell kungenzeka ukuthi unesandla. Yona siyayiziba. Hayi, Makhuzwayo. Angithi uthe wena uNgubane uqale wakhala ngestroke ukuze ashone. Okusho ukuthi ubulawe isona-ke istroke leso. Hawu, Musanike ukuloko kupende uMaxwell ngento ebhedayo la. Hawu. Usuke ligeza lensizwa elinuka nakahle kanje. Hey, shut up and work wena. So, Maxwell. Manje uthini? Uthi ngimthathe uMakhuzwayo back. Ubuza mina Dlamini? Hawu angithi wena obungithestela yena ukuthi ngabe umuntu wesifazane oqotho ingakho sengithi angibuze yona ngenze njani? Ngimbuyise. Oh ya ya ya. Mthathe Dlamini uqinisa umuzi wakho man. Hey. Okay. Hayi, ngiyakuzwa nodama madoda. Makhuzwayo. Gogo, kwenzakalani? Bengithi uDlamini uzongibulala, why engangenzi lutho? Angithi awukhumbuli umuthi owudlile. Gogo, kanti lo muthi ongigezise ngawo wani? Ukuthi uthandeke. Gogo, ngithandeke kobani emadodeni noma ebafazini? Eish, kwenzakala iphutha lafana. Nguthake sakuzithakela mina. Uzothandeka emadodeni. Mana gogo, uthi ngisinde kudlamini ngenxa yomuthi? Kubukeka kanjalo fana. Ah, thank you gogo. Thank you. Awuthenga udilinki lapha kaBhaja. Obandayo. Oh, athenga inhlobone Dlamini. Oh, thenga coke. Kodwa ngaphambi kokuba uyithathe lo coke, ixukuze mese uyibeka ngasekukhanyeni. Uma wabona kunyuka into engaqondakali kahle, shiye phansi lo coke uhambe uyothenga kwenye indawo. Hawu hey. Yazi bengizokwenza njalo ngoba nitha ngiye esitolo kaBhaja. Hayi, qinisiwe kuthiwa imiqondo ehlakaniphe ngokufana icabanga ngokulingana. Mamana mani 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 mani. Ukabani umqondo ohlakaniphe ngokulingana nowakho ngabe wami? Yeah, Dlamini. Great minds think alike. Amen. Amaye ucabanga ukuthi mina ngicabanga njengaye. We Mahewu. Mahewu ulivale kanjani ibhodo uma ulivale kanjena? Oh, ah ngilifake kanjena ngoba melivaliwe alingeni kahle kulesa space. Yini abekuvimba ukuthi uadjuste lento okuyiyona divide village? We, hayi. Mina wami umqondo awufikanga naleyo solution. Ufike nale. Plus ke ama-gems ngeke aze awubone umehluko azoyitshela ukuthi ibhodi livaliwe. Ngiyawubona mina mahe umehluko. Well, phela Dlamini wena awulona i-gems. Manje-ke weBugs, awusho. Iliphi leli bhizinisi osuliqalile eselikufakela imali ngokushesha okungaka? Oh, hayi Dlamini, kushuthi kuney'nkukhu ezilala lapha kwami for iminyaka. Mana-ke Bugs ngikuzwisise kahle. Usuntshontshe iy'nkukhu? Hayi no Dlamini. Njengoba kade ngichaza, lezi iy'nkukhu kade zaqala ukulala lapha kwami. So lento ithathe njengokuthi manje sengizikhokhisa ilente. Ezikabani lezi iy'nkukhu Bugs? Ngizokwazi ngani mina Dlamini ukuthi ezikabani ngoba uma ngathi nami ngiyazibuza ngeke ze ngitshele. Hey, weBugs unodla iy'nkukhu zabantu aba-wrong ngiyakutshela uzizwa y'khala esiswini. Ngiyazidayisa angizidli. Abantu abokhala ngaleyo nto abazidlayo. Angazi ngifila kanjani ngalento yakho. Mana-ke, idlozi lakho beliseDubai yini lase libuya nale design? Emake, uba ubani igama lakho uma ugqoke kanje? Wait mana, ungangitsheli. Makhosi uDubai. Eyi Mahewu awukahle man. Awume ngibona u-M edlule eshesha yini kwenze njani? Ubona u-Emma? Hayi bo. Hello. Mahewu, ngilanga kwakho. Ukuphi? Hawu. Angithi ngasho nje ukuthi sengihlala kaDlamini. Mana-ke ufike nini? Mahewu, ibala manje. Yini khona inkinga eParadise? Hayi, awukahle Makhosi uDu. Ngiyalithanda lamakhosi uDu. Eyi awukahle gogo. Hawu, kwenze njani my in shape pumpkin aka butternut? Mahewu, ubalo. Angimazi igama lakhe kodwa angiqali ukumbona. Mahewu kuthiwa ubonakale nalo muntu nirola. Senzani? Nirola emgaqweni. Oh, sistrola. Hayi srola. Hey sweetheart, nawe nalesi singisi sakho sase Newcastle. WeMahewu? Mana babe, ngingachaza. Sorry bhuti, sawubona. Ubuza ama-Friday dayisa ngakuphi la? Oh, mawudlula lapha kuloya muzi o-green engathi uyawa. Eceleni kwalo o-blue engathi uzondiza. Oh, okay, ngiyabonga. Hayi bo sisi, kwenzakalani manje? Ngiyana la, angithi uthe ama-Friday dayisa ngala. Oh, hey, yazi ngithi uyangistalka. By the way, awukho kuzokwenzeka phakathi kwethu. Ngine-girlfriend. Noma ngikaze ngisho ukuthi khona kuzokwenzeka vele. No offense, umuhle. But ne-girlfriend yami yinhle. And I'm Zulu. Zulu men don't cheat. Nimuhle. Hayi sisi, mana, ngicela ufocus lapha emashipsini. Okay. So Mahewu uhamba utshela amantombazane ukuthi mahle. Hawu but baby, ngishilo nawe ngathi umuhle nje. WeMahewu, awungivezele ifoni yakho uvule no-WhatsApp ngibone. Ah, eish, yazi baby, ifoni yami sivele yaphelelwa ibhetri. I guess ne-relationship yethu isiphelelwe ibhetri ke. Baby, I'm sorry. Don't call me babe. It's over. This is my chance. Emma, kancane sisi. Awu, ncese ntombi ngesehle sikwehlele. Kodwa ngeke umblame kakhulu Mahewu kulento. Nawe uhamba isikhathi eside. Hayibo. BaMaxwell, uzodefenda imikhuba kaMahewu la? No, bengisho nje ukuthi kuyake kube nzima for amanye amadoda ukuba kwi long distance relationship. Uyabona, akuwona wonke umuntu ofana nami. Hey, ngiyakuzwa oh. Yeah. Kuyake kuthiwa ukuwa kwenye indlu ukuvuka kwenye. So uyabona Emma, uyazi ngiyayifela ngawe, and since lento yenu noMahewu ungathi iphelile. Mana, uyangishela? Kanti awukho gay? Or bisexual? Gay? No, like wangicabangela ukuthi ngigay? Yonke into nje ngawe. Damn it. Gogo. Sacela ume la kancane, ngiyabuya. Gogo, kwenze njani manje? Ngase ngibukeka ngigay. Kanti avuthela umuthi uzophela namhlanje. Uya ngokuba soft ngoba usuzophela egazini. Yebo, uzophela namhlanje umuthi, kodwa ngesikhathi ufake ngaso izolo. Lo muthi ngiwufaka izolo ngabo 3. And kusele 30 minutes ukuthi kushaye u-3. Lalela Emma, oh, bengafuni ukutshela yabo. So ngisanda kujoyina idrama yabo, so and banginikeze in irole yomuntu ogay. So I'm in character like right now, ngizophuma out in 30 minutes. Oh, usujoyina idrama? That's nice. So ngizobuya soqhubeka ngabo 3 nokuthi ngikuthanda kangakanani and how I want you. Hayibo. Man, Mahewu. Sakuthuma udilinke wena wabuya nebhodlela likagoloko. Emungaleli. Manje ukwala kwakhe kwenze wahlula ukuhlukanisa phakathi kwe-Coca-Cola nebhodlela lagoloko. Dlamini, stress, understand. I'm hurt. Nakho engaka-understand ukuthi wena ngikunika u-30 rand uhamba la. Leli bhodlela leli liwu-300. Kwenzeka kanjani? Ngigcwalisele ngemali estokfela. Ugcwalisele ngani wena? Mana mana Dlamini, mana, musuke umshaya. U-stress lesi ngicabanga ukuthi simphambanisela ngekhanda stress okwaliwe. Ngamshaya. Uma ngashayi kuyena ngishaye ba wena. Cha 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 Dlamini, cha. Kodwa ngasho ngathi imali estokfela ingahlali kumina. Yazi bengithi lengane ngiyizona ngoba nakho eyakaNgwenya. Kodwa sengiyabona nje manje ukuthi angiyithandi ngenxa yalento eyiyona nobuyona, angiyifuni nje individually so. Mahewu. Vele yathi mina le. Ayibingelele nokubingelela, ivele ifike nje iyakabalasa. Wema Yebo baby. Awu. Vele wagijima kuyona lento. Ya ya Makhuzwa. Oh, okay. Parks. Ngisacela ugoduke la ohlala khona. Hawu. Hawu Dlamini mfowethu. Okay ke Dlamini, ngiyaxolisa ke ngokudefend uMahewu. Nami bengithi ngizama ukwenza ipeace. Cha Bucks. Angisho ukuthi goduka ngenxa yalokho. Ngithi goduka ngoba kuzumakhuzayo njengamanje and bengingathanda ukuthi sibe sobabili. Hawu. Senibuyelene? Bucks. Yabona lesi indaba zami. Wena lo. Phuma Bucks. Oh, okay Dlamini. Ungakhohlwa Dlamini ushintshe lebhuku oligqokile. Ah, mshana we Bucks. We Bucks. Mina nawe asibone obhululu kole level ukuthi usungangitshela ukuthi angigqoke kanjani. Okay Dlamini. Dlamini, sino Emma sesiyilungisile izinto. Ah, okay, kuhle. And uthe ukuze zibe right, kuzofanele ngithukuthela kwakho ngibuyele kwami. Ukhathele ukuthi wena njalo uma isikhathi lesha uyasijaja. Aw. Okay. Dlamini, ungangijaji ngoba nawe ziningi izinto eziquestionable osuke uzenza ngenxa kaMakhuzwayo. Cha, cha. I judge mayo. Nhlobo. Phila impilo yakho. Dlamini, kusazoqhubeka ngendlela kwakho so uma usupheka ungangikhohlwa. Usangeneke lapho. Yabona lapho usangeneke. Yabona njengoba uthutha nje la. Uthutha nayo yonke into yakho. Kwasisakho leso uthutha naso, uyalela uyohlala khona, uzopheka khona, udle khona. We Mncimi, vele uEmma upheka kahle kabi kunani nobabili noMakhuzwayo combined. And then nawe Dlamini uyakwazi lokho. Awu. Ngokuncoma nje leya lanyaza asilethela yona usumbona uchef. Mahewu. Coming Siri. See you later, alligator. Baby, kade ngishayela uMaxwell. Hayi, bengingamsheli. Bengikuthestelana ukuthi usayintombi eqotho yini. Ngempela? Hayibo, angimkholwa mina lo. Ubukeke serious and uthe uzobuya ngabo 3 uzoqedela inkulumo yakhe. Uthi ube serious? Impela, be serious. Yeyona Makhosi Dubai. Ubuyenza ntombi yami? Mana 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 Mahewu. Mana. Emma, uyazi ngiyakuthanda baby. Emma, hey thanda baby. And angazi ukuthi why you came to my hair. Indoda ehambe ngathi igazi liphethwe impehla. And phela futhi angimdala mina ngaleyo ndlela. Nginamateki nayi, aweri. Hello baba. Ngisekhaya. Ngisekhaya njengamanje, yini eyenza yini eyenza ngasiboni futhi nesixubho sakho? Hayibo. Ngisegaraji ngiyothenga isixubho. Awushaye ngathi uyashesha uyabuya, fanele sihambe siye emakhaya. Okay baba. Baby, promise you won't be mad. No baby, I'll never be mad at you. Okay baby. Qeda kufuna ubaba. Manje kumele ngibuyele ekhaya and ngizodinga imali yesixubho. How baby? But you promised you won't be mad. Hayi angidiniwe. Khuluma usheshe ngisemncibelekweni nesinqanda mathe sami. Ah, wayi cha ngeke ngize ngikwazi ukwenza namhlanje njengoba bese ngeke ngabeka nje ukuthi ngisemncibelekweni. Mtshele baba ukuthi Sundays are for lovers. Ehe, ehe, asiyenze kusasa ngomsombuluko. Ngoba Sundays ah For lovers. Yeah, for lovers. Okay. Awu mama. Ubani ulovers? Cha baba. Lovers. Mina nawe lovers ithandana. Oh. Hawu, senibuyelene nina njalo. Hey wena man. Vele uqhamuka nje uyakhuluma. Awubingelela nokubingelela. Kwenze njani? Awuncese Dlamini. Ukuthi manje ngisuke ngahluleka nokuyibamba manginibona nindawonye. Kanti wena Dlamini wathi umfazi mayishithile akaxolelwe. Ngoba uma uke wamxolela uyakuphinda. Makhuza chaza. Anti angichithanga mina. Uma wanede noweza ukuthi azizwani noDlamini, wabona ukuthi akangifakele umfundisi lo mncane esontweni. Pho manje yini enza ukuthi ucingo ungalibambi maliringa unoDlamini? Nalo ucingo. Hayi, akubalulekile. Dlamini, cabanga ukuthi mhlawumbe ngizodinga isikhathi ukuthi ngicabange yonke nje lento. Makhuzwa. Kukhala ucingo ngithi libheke. Uthi alibalulekile. Ekubeni ungabonanga ukuthi ubani ofonayo. Hawu baba. Wamxoxela konke lokho. Kanti nibe senabangani abakhulu yini noNgwenya? Ewe Makhuzwa. Ke kwaba nezikhathi zobumnyama empilweni yami ngayithola ngidwanguza. Hawu, Dlamini mfethu. Ukuzwana kwami nawe sekuyizikhathi zobumnyama. Impela Ngwenya. Impela. Kanti angiyibambanga mina inamba ngoba yayingaseviwe efonini. Kanti ngangisasanda kublock umfundisi, so ngangazi ukuthi ngenzeka usethenga iSIM card enye na. And wena Dlamini wamkholwa kulokho. Hey, amakhaza ne-loneliness azenza imanga. Kanti wengwenya inhlamvu nesibhamu iyenza kube khona umngcwabo. Cha, Nkosi yami, bengivele ngidlula, ngiyadlula. Dlula. Ubani lo fonayo? Sawubona wemlisa mumbi. Yebo bhuti. Ingabe wena ubaba Mazibuko odayisa ngenkukhu? Ah yes, Babu Mazibuko from Babu Mazibuko farm. Okay. Uzifunani inkukhu zami? Eh?